Ngiyabingelela bazalwane, the bishop. Ngikule egameni lika Jesu Kristu inkosi baba noma amen. Greetings bazalwane to Prophet Mashaba. Greetings to Mrs. Mbonzana. Ngiyabingelela bazalwane kuMamtineka. The whole panel, ngiyabingelela bazalwane, the leadership of the church, all pastors, abakhona phakathi kwethu, obaba, no mama, youth, young and old, worship team, band. Ngiyabingelela baba uZuma egameni kaJesu, amen. Ngangingenjena ke bazalwane. Kodwa the blood of Jesus, it washes brighter. Now when you look at me, ubuka osekubukeka. But trust me, owayengibona kuqala wayeba namahloni. Ukuthi lo cula kanje. Unje namhlanje. Kangineyinsuku zokuba nje. Yabona usuku la kuthiwa khona unje. Yo. Nabangana babengicashisa ngosuku lokuba nje. Akuvelanga kwanje bazalwane. Cha, I can attest kuhle manje. Noma ukubheka kuyabhekeka. Into ebhlungu nje ukuthi kwakunosuku lokuba njalo kukhona la. Ngiyazi ke mhlawumbe kuleli side bayakhola ukukhuluma nalabaya bafana nami ukuthi kwakungekho kude wawungakutholi ukuthi ububi wawukuthola ngikhona na hey Sunday mangiqeda ukukhonza kuba usuku lwami lokuba nje ingozi enkulu engangibhekene nayo kodwa incwadi yamacala kwabiza uJesu bazalwane ukuthi angenelele esimweni sami comfortable enough ukuthi ngicule because ivoice ikhona ne talent elikhona ne skill futhi sokuthi esontweni kwenziwa kanje sikhona so ayikho into engilekha kuyona. If I want to sip and dine, I can. Because even when I stay, if you give me a microphone back in the days, I would have. And you would have cried. Because emotions get touched. And I get laid hands and people would pray for me. And I'll be so frustrated. Kulumangan, because it's part of impilo yasekhaya that I sing. I fakaza. I sit down. Othi khona uNkulunkulu into ayishoyo angazi mama ukhuluma ngani. Futhi qedani ngoba manje kunehora la. Fanele khona sibuye siyothi. Kulate manje. Yeah, mangihleli phansi abangani bami worship team, I'd be the one not sambeni. Kwase bazalwane kudingeka isolution. Mhlambe kwangabukeka kuzoba ngconywana mengabe ngingaphandle bese kuthiwa weni nanonke enisindwayo nenikhathele. Wozani. Mhlambe uDlamini wayoshumayela kangcono athi wozani nonke ngingaphandle inkinga ngila. So noma kuthiwa weni nanonke mina ngigoqa izandla because angikwestradini safe, I'm here. Makuthandazwa yathandaza. Mangabathandi makhono sisabangathanda ukuhlabelela ngizohlabelela. Kuyenzeka kuyajwayeleka you learn uyajwayela
Uma kufika amandla uzwa ngalelo langa usaba, you think it's because mhlambe khona ngibonile nge-weekend, but you get over it. It's something that you be like, you shake it off easily so, because you are used to. And usengozini yongasizakali ngoba makuthiwa wenina nonke nawe usho nalo shoyo uthi uJesu uyasindisa kodwa awusindile. So impilo yami ke yayisengcupheni ekanjalo, where I could, because I'm able to. The gift, the talent is there. Ekhaya ngikhule kucula, kushunyayelwa, kukhonza, nami ngiyakhonza. Kodwa iva lisonyaweni alikhishiwe. Sengineskill sokuthi kuhanjwa kanjani neva. Uma kwenzekile lathinteka sengiyazi ukuthi ngizohamba kanje until unyawo lishise, then ngizojwayela. Ngizolisoka after. Nakhona ngilisokhela ukuthi liphume ngenzela nje to numb the pain. It's doable. Kodwa usengozini yokuphuthwa izwe lithi wenina nonke enikhathele nenisindo, because truth of the matter is I am worn out, and yes, I feel tired at times, and sometimes it becomes a struggle that now I have to stand. Ngikhathele nginebhabhalazi ukuthi wes rough. Ngiqala iculo manje. Ngidonsa kanzima kodwa ngila. So mabethuka bangaphandle bengena ngaphakathi, mabefika bafika mina. Ngila. Kithe ayibanisai. Oh, siyanibongela umsizile uNkulunkulu. Babayini. Bese laba babuthakathaka begcina bengilandela. Ugcina kuyischeme nje sabantu abangaphendukile. Abakhonzayo kodwa futhi nje abakhonzayo kodwa isiquqa nje sabantu abangaphendukile. Makushunyayelwa masithinteka kabuhlungu ubone ngoba sesithule. Sometimes sisho kakhulu amen to hide. Kwase kudingeka isolution. Ngoba it is possible that you are amongst us. When we are touched, you feel like as if you were. Because the emotions and the songs will touch your heart. Kodwa izwa lihlabile inhliziyo. Awuhlabekile, awuphendukile. Kupossible ukuthi sikhona sonke siqoku white. And akekho ngekho muhle. Sonke sibahle. Ngoba akekho kwazi ukubona ukuthi what are you hiding? Isolution yalaba babekholwa babazi ukuthi we run to God. Mina ngiyafana. Angizwa noma ungenelelile noma kangenelelanga. Alikhizwe ngilizwayo. Uma lifika ngiyazi. I know kukhonza kanjani. Ngiyazi, it's your uniform. I've been doing this. Ngikhathele futhi abazalwane, please. Abakholwe phela uJesu sebemphethe ngezandla. That's the lingo we used to share. It's how we speak. Shuthi izulu isiphambano hayike izulu lakini. Kwase kudingeka isolution. Ngiyakuthanda ukucula futhi ngiyafuna ukurekhoda. Ngaziwe umhlaba wonke. And as I grow ngifika kule age ethi angisasabi manje sengakwazi ukuma. Now that's when the challenge started. Ukuthi ke there are things ezingatholwa ingane zale ekhaya.
Kodwa uma kukhona ovakashile ongasiyena wale ekhaya, kunezinto angeke ayithole. Wake wavakasha yini kwase kwabizwa izingane zakwaZuma kwathiwa wozani nizodla, uma uyanibiza sibanibani nosibanibani niyabizwa. Umbonile uma ebuye eThawini wacabanga ukuthi ngoba sidlala sonke sobizwa sonke, kubizwa abale ekhaya. Noma bendlala nonke kodwa wena usiwa kaZuma. Nonke nikwe playground and ningcole nonke ngokufana, laba sebeyabizwa babizwa kubo. Kunezinto zakuba sebebizelwa, wozani nizogeza, uyabona hayi bagezwa nje ngo2 kodwa mina ngibizwanga. And mabesuka usala uyi1, usala ubabuza ukuthi nizobuya nini ngize, siba niyabizwa, bazobuya bese beyahamba beyekhaya kubo. Bese kuba khona oyedwa olephuma nesweet azokubonisa ukuthi izinto esidlayo la ekhaya zinjani. Ngosithina saba kwaZuma, umile ngale kwefence and awunayi access yezinto, so you have to belong. Language yeingane izithi nami uma uzongithengela, nami uzongiphatha, knowing exactly akayanga edolobheni futhi nemali ke yokuthi akuthengela kanayo. Qiniso lithi awusiyena owakwaZuma ubizwanga. So a time came into my life where I wanted to record, and because ke mhlambe ngumntwana ohlele ihlekela, kwakhona ubaba ngidabukelayo wangifaka e-studio. Athi yes, isweet nje oliphiwe ilo oyedwa odecide ukukubona ukuthi awuthi ngimuzwise ukuthi la ekhaya sidla kanjani. And then malifika leli sweet lifika i-character ayakhiwe. Noma ulithatha uyalihlwitha, uyalivula, uyalidla noma kanjani, because i-value yalo awulazi. So ifika kumuntu ongenziwe. When God called Abraham to come, I will make you. Yiza phuma lapho. Was a hamba. So you listen to the instruction. I will make a name for you. I will bless you. You will become a blessing. Yabo? So malfika leli sweetie. I remember going to studio. Ngangibhizi nalezi yazinto zami. Manje babuya ngithathana. Kanti kunormal nje ngihlele ngikwenza. Naba ngibhekha, naba nginengicula naba ngishisa bafethu, kodwa siyinto eyodwa sazi ukuthi kusebenzeka kangcono when you are energized. Kusebenzeka kangcono when you are yabo kukhona into ethi va. Bakhona bengizwayo. Angazi phela basehlapeni nanasi diswa yabona nivizalo. Angifuni ukukhuphula umoya. But as for me, kwafuneka intervention. Kwadingakala uJesu bazalwane. Afike nezwe liyohlaba liphendula inhliziyo yami. Ngoba noma ngiyala, noma sekuthiwa lalela ngoba ayi ngoba ethuli. Uyakhuluma. Kodwa manje izwe lami liclattered kuhlangene kuningi. Noma ngikhiphe esimweni nginamavesi engiwaphulayo. Ngimnikeze wona ukuthi angithi wena wathi ezwini lakho. Kusho mina. Ngidimanda isweet lengane yakwaZuma ngingeyona ingane yakwaZuma. Ngithi nami ngankupha ngiyise uNkulunkulu amazwi awasho. Uma ngikhuza about a certain relationship, ngithi wabafela bonke, why can't you fix him for me? Fix him. I want him.
ngithanda lo, ngizothandazela lo, mulungise. Kusho mina, ngitshela inkosi, ngifike naye nomethi cha ngithi wangithi uyabalungisa wabafela, ngithi wena wafela izoni zonke. Yena urongi kakhulu na. Yabona ukuthi iskills khona yonke into. Kahle kahle angiziboni ngishoda ngalutho. Ngoba ngiyazi ukuthi noma ngiphiwe imali noma iyasesijolweni ingcolile, ngiyazifanele ngitithe. Ukuthi iphunge ezulwini lifika linjani mina nje ngazi ukuthi kodwa ngiyazi ukuthi fanele kule ngitholile angiphe yona kube khona nginika inkosi. Angithi ngifundisiwe nje. Ayibe ngikhona kufundiswa ingane zale ekhaya. Akenzeka ukuthi ube semzini nomuntu ubuka iTV nezingane zakhona. Mekudliwa kuthiwa ayisiqale sivala amehlo nawo wavale noma kine engavalwa. Kodwa wenze ngoba phela umkhuba wakulowo muzi ova ngaze bakuncisha ukudla. Ngoba ayikho into yombuso eyokwanelisa noma oyoyibona ikusebenzela ungekho embusweni. You have to become one with the giver. So namhlanje abazane ngifuna sibheke uNkulunkulu ongenelelayo esimweni sentombazana. I was not perfect, and maybe somebody or someone is in the same situation. I know the drill. I know the ins and outs. And ngiyazi ukuthi mawuzwakala unuka kakhulu uzokwenza njani, uzodla yiphi chappies. If you are tired this way, this is what you're going to use, and this is where you should go. This is the door. This is the attitude. This is the, you have to bring up this and that. You know everything. Sesinfundile. Sesiyanazi. Sesiyazi ngithintwa kuphi. Kuculwa liphi iculo. So that you will move. Bese unganginaki. Kanti angisiyonimvu. Ngicashe phakathi kwazo. Kunabanye abayibona lempilo engiphilayo iyinhle futhi angisho ukuthi iyesihogweni lempilo yami ngoba nami ngenza lokho engikujwayele sengize ngajwayela. It is a garment esengize ngayigqoka. Yagqokeka futhi. But today bazalwane sidinga umlamleli. Sidinga umuntu ozokhumula leyo ngubo kuvela ubuze behlazo lakho. And ngizothi mvumele ayikhumule leya ngubo yoku-acta as if everything is okay. Ngoba iqiniso lithi akuhambi kahle. Ngoba iqiniso lithi angiphili impilo engqodwa mekufakazwa nami ngiyafakaza nabathi impilo engcwele. Kodwa iqiniso la phakathi kwami lithi siyahluleka ngokwethu, and unescheme esikwazi ukuthi umngane uyahluleka la. Sizomkhava. Sizomthengela okwakhe uzohlala emotweni. It's your safe space. Sibabiza kanjalo. Ku safe. Ukuba nabo because I can be naked. Yabo? Ngiyakhona ukuthi be. This is my side. Engakhona la ngiyahluleka la. Bayazi abangijaji. Mangikhonza bayakhala bathandaze nabathi eyisinde imfethu yakho. Bayazi ukuthi ngiyakholwa. Bayi safe space yami. Kodwa bayazi futhi ukuthi ngiyahluleka, abekho wrong. Uyabadinga abantu abazokuzwa bakwazi ukuthi uwiki la. Kodwa awukho endaweni right, awukho ewodini eli-right ngoba kufanele unesi noma azi ukuthi abakuleli wodi baphazamisekile ekhanda abe nendlela yokulapha.
angabanesela ukuthi lento lesisilonda banaso siqhubeke. Usewodini eli-wrong ngoba labo bantu abanankinga nesilonda sakho basithanda sinjalo, banendlela yokusikhava, basivule bathi oh asikisi, babuyisele ibhandishi. Kodwa udinga iwodi la khona kuzothiwa othi sibone sinjani. Awuthi sithi yabona udinga iwodi la khona izwi layihlaba inhliziyo yami. Udinga a sharper edged sword. You need a sword for that place that you are in, and the sword is the word of God. Udingitshe lokudlula, udingitshe lokukhubekisa ukuze ukhubeke. So when you trip and fall, that everything will be revealed. Ngoba ngeke usizakale ufihlile. Ingakho mangifika kasevele limele ngithi ithi ngibone. Noma ebambile ngimenze, allow me to see ulimele kangakanani. Ngoba ukufihla kwakhe kusho ukuthi kune pain, so uyasaba ukuthi mangase angithinte uantisinto uzongilimaza. Kodwa iqiniso lithi I'm here to help you. Show me. Ngelinye ilanga ngimile ngicula, insuku seyishintsha, ngavala amehlo, insuku sezishintsha. Wafika isikhathi la khona isodi ngizwe ngathi ingena ngenye indlela. Namhlanje it's a divine intervention. Namhlanje allow the sword to penetrate the way it wants to. As much as I'm making you uncomfortable, at least I can bear. Yabo, because I don't want to hide and you think ukuthi kwavele kwakuhle osindi bayakhona. I was dirty in the house. Sinabo abangcolile besendlini. Kodwa ngiyathandaza namhlanje ngathi izwi likaNkulunkulu lingafohla njengamanzi amaningi. When I stood and sang, yashintsha indlela. Ngabona abangani bami bengibuka ngenye indlela. You know when your best friend will change ebusweni ukuthi hayi bu right? Uxabene nolon. Because they understand sekwenzakalani ke manje. Suyashintshela. Wena usunako ukuthi masibizi ufika ukhonze ngempela. Usunako wena ukuthi mangabe sihambile ufike wenze lento yakho bese sigcina singayanga endaweni. Kwashintsha ke manje iatmosphere. Athi ngimile ngabona ilight enjenganale yehla phezulu. Abantu ababehleli phansi kwayimina ngedwa bambonayo. Uma ngabe bengibona impahla zami zonke zahlubeka nganqunu. Phambi kwabantu, multitudes of people I dreamt of ukuma phambi kwabo and sing bangizwe. Ngazizwe that I will expose you. Umuntu what I will expose you. Ngavula amehlo, ngacheck ischeme, ngacheck iatmosphere endlini ayifani. Thatha microphone ngayinikeza uMC, wayithatha omunye ugogo wayibuyisela. Ngayinqaba wayithatha wayibeka esandleni. Wathi mudle evangeli. Wathi qhubeka usho lento obuyisho.
khona. Abanqunu phakathi kweningi labantu wayesethi lo muntu I will kill you if you do not repent. And le akuyona yokukusabisa. Wamalalo mama wathi shono wathi mudle evangeli wathi mlilo wasezulwini. Ngazama ukuchaza ukuthi uma ngiqhubeka nalento thangiyenze ngizofa ngoba there's a man who keeps saying I will expose you. Kuthe kusuka kwawisiphambane sasesontweni ngathi mina isonto lizo ngababona abantu bephuma bebamba imilomo bebagaza wathi uyabo I will destroy you ngoba bazi ukuthi uyakholwa. Because I was frustrated ngabuyela emuva ngahamba ngaye endaweni yami ngathi ngicela oku strong. Ngagaba ishoki nzoba right ngabufaka abuye ekhaya ngithwelwe andamalanga ami okubuye ekhaya sengiphethwe. Uma akakaze ashone lodwa igama wayevula umnyango athi usubuyile uhambe ekseni uyokhonza ngena nkosazana mahlobo dlukula athi woza uzolala. Thengiswa ngelinyanga ngacaswa ngathi ngisacela uyeke ukuthandaza utshwala bami yeke because angazi poisoning isingena kuphi ezintweni zami akakwazi kuba sekuno poison. Ngakhumbula amazwi athunyelwe lo yagogo wathi imililo odlayo moya ongcwele mshaya uphawu wathi la ukhona usehlathini uyamdinga umuntu. Lalela nangu umuntu ebusuku uyamdinga umuntu ozoshatha akasiko lonke nimbone ikona. Uyamdinga umuntu ozokhuluma iqiniso lele ebusuku athi inkonzo akusiyona le athi akuyona indlela yomendo yabantu abasehlane athi lana bayiziwula baya angeke baze bathuka bahamba ngayo. Need a man, you need a divine intervention. And tonight we are here nakhosa ukuthumela umlilo kwabanye nabanye mlilo wasezulwini consuming fire khona basaya consume the thoughts, the heart, the mind. Yashintsha impilo ayishintshanga kamnandi. Oh na ayishintshanga kuhlekwa ngoba usathane wangifuna ngifile ngangigoloza ngithi ngeke. Kunani pho kunani mengikwenza kunani cause amiyani kuyangiyini ngoba ngisamncane ngizophenduka mase kufanele ngizophenduka kwasho ukuthi akusafani sekuthunyela izwi. Angasa solibona kanjani izwi elathunyelwa kule yandodakazi ngoba umbiko besufikile kwathiwa seyifile wasethi lo baba iyodwa into engidinga ukuthi uyenze ngicela ukhuluma izwi. Ngiyanqaba ukuthi ngibe nosisi ebandleni emzimbeni kaNkulunkulu
abangayizulwini kodwa sihlabelela nabo. Icilongo selizokhala bakithi. This is a wake up call. Sondalani, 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 sizothandaza. Sondalani, sizothandaza. Wakufala uKristu ukuthi ungahlala esonweni kuze kuvame umusa. Get up quickly. Uyathandaza, you know that. And the Lord speaks volumes. Kodwa indawo ohleli kuyo inamanyala nencithakalo. Yay! Consuming fire. Divine intervention. Mhlawumbe ke ngeke ube nombono ofana nowami phambi kwabantu. La khona sengithi ngiyahlabelela make bangibona abantu kungathi khona into engahambi kahle abantu ngibona into engayibona embonweni kwangihlula. Ngifuna bona Yesu mama lunguze emnyango. Ngathi sacala niyeke ukungilalela mangabe ngithandaza. It makes me uncomfortable because ngisafuna into ezongenza ukuthi nasendlini ngidleke. Kwayisikhathi sokubuka kwa TV ngamunyuka ngaye ekamereni. Angangabe ngisayi enjoy izinto ebengizi enjoy. Ngifuna wena lambala bona Nkosi yami. Friday nangabe ngisahamba ngaya la sasihlangana khona akekho wayemisa imvuselelo. Kufika iCovid impilo yami yaphendulwa iyashiftwa. I am so uncomfortable. Inyama yami ihlushiwe. Kubhlungu ngiphoxekile. Ayikho into actually engithi ngiyayenza ingithokozise noma ilunge. Nomthandazo engangijwayele ukuwenza ungibone ngathi uyasebenza. Nothing would make sense. Kwabiza izwi. Kwabiza a divine intervention. Lithi iBhayibheli uma ngabe uMefiboshethi elimala ena 5 years. Ulimala esandleni somqaphi wakhe. Ngithi mina ulimela uMefiboshethi esandleni somqaphi wakhe. Kwenzekile walimala esandleni somqaphi wakhe. A place where we all thought she would be safe. And nomqaphi lithi ubezama ukumphephisa. Wake wayizama into uthi kodwa but I tried so much ukuthi le glass ingafi. If ske iwe iphahla ke ife fi. Walimala umfana waba unyonga. Ayikho record engayifunanga ukuyithola ukuthi kwenzakalani kunesi. Kumuntu owayemqaphile embhekile. But I'm sure wherever she was devastated. Ukuthi ngimwisile. And yet bengithi ngiyamphephisa. Ngoba kufika ireport ethi ubaba wakhe nomkhulu wakhe sebefile. Ngakho ke uma befa shuthi uma labantu abezayo befica kukhona owomndeni noma kukhona indlalifa noma engakuthiwa kanjani bazoyibulala nayo, but because I am responsible ukuthi ngimsave ngamthatha kodwa ke walimala ngenxa ukuthi bekuphuthuma.
You might want to forgive yourself. Bekuphuthuma. Ngilimele, okay, sharp. Lithi iBhayibheli wahlala lapha kamalume wakhe. Wahappy futhi wasamukela isimo. Ngoba into ithi ngisengijabulisa ukuthi inkosi ekhona ayingazi ukuthi ngikhona ngiyaphila. Ngoba ngokomthetho wenkosi ebingenile bekufanele uma ngabe inkosi ezobusa yenze sure ukuthi akekho oyipotential la ozophinda ngibangisi. So uMefiboshethi uzalwa indodana yalo baba lo Saul, and he's the firstborn naye kubaba. So laba mabeshona kusala yena, and uyipotential fanele ngabe uyena okwi-throne, kanti uNkulunkulu uyikhethelo wenhliziyo yakhe. Waseke khetha uDavide. Ngenkathi kufika uDavide esena 15, ngiyabona ukuthi ukhona yini engamenzela umusa ngenxa ye-covenant. Oh, I've messed everything up. Engayenza. But ngisho makufika amasosha esizothi kuMefiboshethi, inkosi yakufuna. La phakathi kwakhe wacisho wafa. Ingithole kanjani? Two, shuthi njengoba isazi ukuthi ngiyaphila, shuthi izongibulala. Ngiyaphi pho? Ungithole kanjani? And lithi iBhayibheli khona inceke that was serving. And yona yamtshela uZiba, watshela abazalwane uDavide ukuthi ukhona usendaweni hopeless. Wamtshela nesimo akusona. Kodwa uDavide akanandaba nesimo uMefiboshethi akusona. Noma esesichaze sonke ukuthi akakwazi ukuhamba loyana unyongo, kodwa ukhona yena. Into uDavide efika nje that matters is that ukhona. Khona umuntu. Ngoba kufune umuntu. Into ejabulisa uDavide ukuthi ukhona. Shuthi lo musa engawenzelwa uNkulunkulu wangikhetha. Ngisebubini bami wangenza inkosi, ukhona engawu extenda. Regardless of the situation and the manner she's in. Ngoba iqiniso ulimele. Sure. And indawo kuyona hopeless. And amashumayela ngathi senzela nje just because of his sermon. We really do not understand what you are going through. Kodwa iqiniso lithi you are hurt. You are broken. You are tired. There's just too much oyibambile. Njengamanje you are just tired. Kodwa lo musongaka wanelemo. Oh, Toby. Bengithi sofunda izwi, kodwa enhlizweni yami kwathi let me bear. Asengibe nqunu, asengikusherele. Angijolanga kude. Abangiphulanga inhliziyo emnyango, bangihera. Unomuntu onendaba nami. Athatha iphepha nepeni. Khona umuntu onendaba nami, impilo iyashintsha. Ngiyakholwa nguye.
ngikholwa nguwe susihlazo phambi kwabantu sulinyambaza amahloni yami ulathi thamba laselingekho igama lakhe nguJesu impilo kwi-transition kushubile kubhlungu kunari kuwes khona wathi uyangithanda ungithanda ngempela nami ngamkholwa avuka ekseni wathi ubeyolobola kwenye indawo yer wangihetha he and ngagoa goa too much aqothuka inwele phela wathi umuntu I will expose you repentance come back to God sulibele suhambe kude usukude kakhulu wena ndindakude phandle kwasibaya come back to God repent for the Lord will judge ngoba i-judgment ayisilindele ngalole yasukuyayi kunonkulunkulu asulwini and there's a sword uthe ngibathandayo ngiyabashaya ngibasole ngibayale bashisekela ukuphenduka kubuhlungu repent uyala ekhaya kulimala hey kumnandi lapha uyala ekhaya we are a revival come back to Jesus he's the way the truth and the life uyala ekhaya lefuna wena izokhetha lendlela le ekhetha wena it's not gonna work for you iskilo sunaso nengqondo sunasendlini kaNkulunkulu it's not gonna work for you sihamba ngomoya kule nkonzo lento sayifunda wayijwayela is not gonna help you la uhleli khona kubukeka ku-comfortable kubukeka kukuhle futhi kusamnandi futhi mangabe usushayakila ukhumbule buyele ekhaya awuphendukelanga ukudlala abafana basesontweni can never get I can't please okay asibayeka abakholwa nje in general ngoba bayashelana bajolana awuphendukelanga lokho basewula uyaphuzeka utshwala kube mnandi ufihle uthi ngizorepent nanganesidweek ngizorepent yayibo anginibizelanga emanyaleni kodwa nganibizele ebungcweleni for the Lord will judge come back to God usuhambe ibanga usukude usuwazi nama dimensions esingawazi usuwazi nama mentals ukhuluma isimanga manje come back to God sawukude kanti vele ukude nombuso kaNkulunkulu the Lord will expose you the Lord will surely judge uyedwa umlamleli uJesu igama lakhe
uyedwa ususihlazo uJesu igama lakhe uyedwa onesikhala sabalimele nabakhubazekile etafuleni lakhe umuntu uKristu Jesu uyedwa nendaba nomuntu wasifazane othi inhliziyo yami sindiswa inhliziyo yami you'd never understand uyedwa ihlana lizokufundisa ukuthi kunomuntu oprovider imana ihlana lizokufundisa ukuthi kunomuntu okwazi ukuphendula umuntu abantu abacabanga ukuthi uphendukile kune distance ehamba izwi likaNkulunkulu kuphela lephendula umuntu esedumisile wahlabelela wathandaza ngezilimi kodwa engazani noJesu it is only a distance and a mile that can be run by the word of God izwi lakho Jesu linamandla asuka likumlilo othula hoshadamai liaphulimisatari liphuzisizibai liandamala sana kosa lona lonto izwi satakapana yandasai izwi lakho Jesu let the word of God win your heart linamanda repent lingumlilo othulayo liaphulimisatare ataliakosa liphuzisi baba naliphuzisi lehlaba lehlukanisa let the word of God Jesus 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 selilindala msuku selilindala lalozo almama sahlane let it prune you ifuna ukutshela ukuthi kuyenzeka kodwa namhlanje allow the word to prune you yes you can hide it kodwa ngifuna ukutshela ukuthi it won't work in your favor until you belong until you become one with him I sought and searched for the Lord kamfuna wathule ngazuthi akakaza aphendule ngathandaza kwalanjwe ekhaya ngangabizwa ndawo ukuthi ngiyocula kafunda umfuni ngoba uyafunwa uyathanda ukuthi uthi ngifuneni searched for him 2 years I searched for him thule ngasolukuda yazi omunye umzana ethi nomenga veli now faith akushintshi lutho ngakhodo okuyenzeka ukuthi athule kwenze njani ngoba iphalishi emagigini angibizwa angisabizwe emculweni enekhaya kubhekwe wahamba usisi wami wocela imfino emzini yabantu uthiwa wakubuka Sindi ngiphi imfino ekhaya indlela umama akuthanda ngayo uklina nawe uthanda ngayo umuzi wakhe ngeke ubone ukuthi sake salamba kwazi ukuthi dliwa amasaladi ekhaya kanti ufuna umuntu uNkulunkulu ufuna into ufuna once a verse uyayifuna uthi come back to me I will make you come back
I will make a name. uNkulunkulu owenza igama. Hey, wena wazi usindi, uNkulunkulu owenza usindi intombela. Akekho usindi intombela ngaphandle. It is God who make a name for a man. But a man ought to be available. You need to avail yourself. Yabo bazana uthi bengilibhalile izwi, yabo. God searching. Other women, whatever it is, le oyifihlile okhonza nayo, allow the word, because it is possible. It is possible that you are attracted to other women and you keep hiding it, and you sing songs and songs of worship and praise, but as we are here, you know your weakness. And I'm not here. Every time uNkulunkulu expose into usuke ngafuna ukukuhlaza. Kodwa usuke ufuna ukuthi usizakale. Buyele ekhaya. Come to Jesus. He fixed me. He touched me. Shall we all stand? Oh, he touched me. Walungisa mina. And He can fix you. Something wonderful happened. Now I know Jesus touched me. Oh yes. Allow Him to touch you. Get up quickly. Get up quickly. Everybody, get up. Get up quickly. Sukuma fast. Get up. Let Him dress you up. Let God. Come on, somebody. Everybody, come to Jesus quickly. It's a sense of urgency. Quickly. Get up quickly. Repent. Something. Come back to Jesus. Wonderful happen. May this testimony make you. And